Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto, amavasha abahlosile. Bathu sokhuluza ukhokho bewe Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebelela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi yakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha sishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Angibingelela umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMagwene kaVaphi uVaphi kaNokhojo. Kuhlala kuyintokozo ke kumina umbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la ku channel ethu enkulu. Ngifike nabantu abawusizo kubantu abasiza ngokwehlukahlukene. Namuhla ke bafowethu nodadewethu nginiphathele udokotela uMvelase. Akayena udokotela ngokuthi mhlambe wahamba waya kuthwasa nje kuphela okanye wayothwala. Udoctor by profession. Ndingathi ngisho njalo. Uratha khulu impunga yesintu. Angikubingelele Mvelase mne wethu. Ngiyakubingelela nampunga yesintu ngibingelele nababukeli emakhaya. Mhlambe mne wethu mina sengithe udokotela. Mhlambe ake sisho ukuthi uDr Mthembu igama obani isibongo wakabani uzalelwe kuphi wafunda kuphi ukuze ababukeli bempunga yesintu njengoba sengishilo ukuthi uDoctor by profession okusho ukuthi wahamba waya kofunda awubanga udokotela ngokuthi nje uyahlonishwa njengempunga yesintu uyabona ya mhlawumbe masikhuluma ngoDr Mthembu sikhuluma ngobani ozalelwe kuphi wafunda kuphi enza ziphi izifundo. Cha mina impunga yesintu nababukeli emakhaya ngusiphiwo kaMthembu ngizalwe khona la eThekwini ngaphuma ngawufunda high school yami kwakuseMagodi kusuka lapho ngase ngiya euniversity ngiwenze izifundo zemfundo ephakeme eUniversity of KwaZulu-Natal la ngafika khona ngafunda iBachelor of Dental Therapy sengifunda bona ubudokotela bamazinyo ngiyalapha ngokwamazinyo nginama surgery ngingabala nje eyodwa seshowe enye seFryhead eFilit kwelabaqulusi enye le eDumbi bathe Paul Petersburg yiwo ke ama surgery la ngilaphela khona ngilapha abantu ngokwamazinyo. Dokotela ngaphambi kokuba singene kulento engifuna ukuthi siyikhulume nekuyiyona engikumemele yona. Udokotela usekubalulile ukuthi ufundile ufunde eNyuvesi yaKwaZulu-Natal futhi umuntu olapha amazinyo. Dokotela la ngiyakhumbula ngelanga sixhumana nawe ngishaya ikhwela ngenhloso ukuthi ngidinga odokotela kulonyaka. Kodwa wabe usungitshela ukuthi kukhona izinto ezithinta imimoya ozenza kungabe udokotela umuntu obuyabe nemimoya yini? Impela mpunga yesintu umuntu ohamba hamba nemimoya ngiyafuna ukubona ngeso likamoya ngiyawazi ukubona noma ngafika esigabeni sokulapha kodwa ngiyakwazi ukuthi umuntu mayifike mina angithi ungenile surgery mhlawumbe uzelelona izinyo likuphethe nje sekushintsha umoya ke lapha phakathi ke yento sengizwa noma engiyitshelwa ukuthi cha lo muntu lento uzoyiqala kusiyona ekufuna ngabe yayiqala kufuneka kahle kahle enza ukuthi nokuthi kube seyaphenduka ke lapho kungabe kusaba ukuthi sengilapha ngesilungu sengiphumile manje esilungwini sengena kwisintu sakithi akuyonto engiyikhethayo kuyazenzakalela kanje umuntu esefikile uzothini mina dokotela mangithi njengoba usebenza abantu kanje ubakhipha amazinyo ubahlanza amazinyo wenza yonke into le oyenza usazosichazela ukuthi yini nani oyenza uzothini mina mangithi kwakuyinhloso vele abantu abadala ukuthi uyokwenza wona lo mkhakha ukuze uzokwazi ukuthi ubuye uzosebenza uqhuba sona isiphiwo sabantu abadala kodwa indlela bona abakuthwasisa ngokuthi uhambe uye kufunda njengoba wafunda yini ngisho njalo dokotela
ingoba dokotela kunomuntu othola ukuthi akasenamazinyo namhlanje kunjani wahamba yakudokotela ongenawo umoya wabantu abadala wafika ephethwe iwona wonke amazinyo kanti lamazinyo ayinkulumo zabantu abadala wafika umkhipha wonke lamazinyo kunjani mhlawumbe nadokotela mangafika umuntu kuwena akhale ngokuthi wonke lamazinyo la ngezansi abhlungu usecabanga ukwakhipha ungamkhipha yini angithi ngoba ngichaza ngoyisinto ukuthi uma umuntu engena esejari nawe umuntu usefikile ehlalweni futhi ngiba nenhlanhlanga ngoba bonke abantu abanemoba baqala namathi babili esejari odokotela yimi nomkami singodokotela manje uthola ukuthi akwenzeki baqondane nayo baveke kube ngathi bathunyelwe kumina okukhomba ukusobatha abantu abadala vele nabo basuke bebathuma kumuntu kunjalo nje manje ngoba ngisho mhlawumbe ngizolapha abantu mhlawumbe esejari mhlawumbe bebe u10 kodwa ngoba u10 mhlawumbe babili noma bathathu engizoba nomuzwa ohlukile kulabo engiqale ngabo ngibe sengiyabona time man khona into ekhulumayo okunye kuze kube nezwi elikhulumayo ukuthi hayibo lo muntu lento ayizelela akusiyona uthola ukuthi sengiyamtshela nje ukuthi kunjengoba nosisi wangichaza nje ukuthi uthe mase sehlele ehlalweni wathi kumina ubhlungu amazinyo wonke and useyizamile imithi yonke ucela ngimkhiphe hayi ngithi mina sisukhipha kanjani izinyo ngilikhiphe lokuqala aphinda abuye ngakusasa sephethwe yelinye sengithi mina woyi makancane ntombi asiyeke lento sizama la ngoba manje nami sengiyona uthatha mina ekoneni kwakho ngifaka phakathi lana kuthiwa wena unabantu abadala noma unemoya efuna ngabe yilungisela kodwa manje ufuna ukuyilungisela wasumsiswa abantu wathi nje ngeke kulunge impela wathi akukho wena ilungisela la uyayazi yonke into ngishoyo ngathi mina sizikubona ukuthi ngamhlalisa phansi saxoxa wangi-understand wathi ngoba bengizele kuzokhipha izinyo nje mina lana lento ngithi ngiyifihlile wona uyithathaphi ngathi mina ngazi namntombi kufike bona ukuthi adaba ngitshela ukuthi cha angimi ngalento ngiqhubeka ngiyenza la ngase ngithi ngiyamyalela ukuthi ngenze njani ngathi into efika kumina manje awungithise nje impepho ungibilisele ungixuphele ngayo nje mase ubuya ngixoxela ukuthi khamba kanjani uhambile kusiswa abantu kuphela 3 days wathi lithule engathi angaze aphathwe izinyo Mbukelo wempunga yesintu kuyenzeka abantu abadala ikakhulukazi uma umuntu onemoya ungayilungisile abantu abadala kuyenzeka uzwe uphathwa amazinyo efutha kwesinye isikhathi ukwazwe izibhobo kwesinye isikhathi uphathwe yikhanda kanti izinkulumo zabantu abadala bayakhuluma uDr Mthembu umuntu osebenza kakhulu ngamazinyo ube sebenza kakhulu ngamazinyo ubuya benemoya yabantu abadala kukhona isiphiwa naso mhlambe engakasiqondi kahle ubuka yena udokotela nje kuphela kanti abantu abadala banemfihlo ngaye nokudokotela bakhe uyakwazi ukuthi uma ufikile kuyena uphethwe yizinyo akwazi ukuthi alalele ngokomoya wabantu abadala njenganomuntu onesiphiwo sabantu abadala ukuthi ngempela lamazinyo akuphethe kufanele ukuthi akhishwe wonke yini noma kufanele ukuthi mhlamba ahlanzwe okanye kwenziwe leyo nto ekufanele ukuthi yenziwe kubalekile ke mbukelo wempunga yesinto ukuthi uma kwenzeka unenkinga mhlamba uphathwa amazinyo kakhulu noma uphathwa zibhobo uthi uma ufika mhlamba kudokotela ikakhulukazi onsundu njenganayo uke mhlamba umbuzo ukuthi kuyinto ejwayelekile yini ukuthi uvela uphathwa amazinyo yonke ngoba abanye dokotela abanawo umoya wabantu abadala yabona lo ingakho ngithandile ukuthi wena ngilishaya ikhwele ukuthi ufike ukuze umbukelo wempunga yesintu ezokwazi ukuthi uma efuna usizo asondele ngakuwena kunjani mphezulu mhlamba dokotela sesizophetha entweni ozenzayo njengoba usho ukuthi udokotela osebenza ngamazinyo mhlawumbe ungasibalela nje izinto ozenza umbukeli angakwazi ukuthi uma efuna usizo akwazi ukuthi asondele shuthi kunamasejari siyawakhipha amazinyo ngiwangichaza ukuthi ngimina nje ngifile noma ngibuza ukuthi kufanele noma kufanele ngalikhipha mase ngiyakunika lo advice ngendlela engiboniswa ngayo sengihlanganisa nolwazi lemfundo engifunde ngalo esikoleni siphinde siwahlambe noma siwakline mawufuna ukwakline siphinde siwenza bemhlophe futhi siwafakele namagolide namasiliva lawa abantu abathanda kakhulu abathanda ungeke phela dokotela ungabafaki ngiyokade ukuthi ngizophawula kancane lapho kungayisinto ngiphume nje kancane topic lana ke kuyekwenzeka umunye sakuyona indaba yemoya nje phela emsebenzi wami uthola umunye uthi ngimfakile sekuyaba uyahamba emhlabeni masihamba emhlabeni ufika umndeni esejani futhi uzothi wendoda njengosifakela lo muntu izisicela uyomkhipha
kuye kwenzeke into enzeka la ngikwenze ngiye emoshwari thize nami ngibizela kuyona ngiyomkhipha umuntu izinyo lakhe engaseke sethuka okunye uyisimanga engakubona kwenze ukukhombisa ukuthi imoya into ekhona omunye umama ngasi noma ngiyomkhipha izinyo khona emoshwari eminje ngifike nento zami mosha nayo into zodokotela isikhazi insimbi ngaqonqa ukuthi izinyo yazi yagoba insimbi yami ngaze ngabuye eceleni ngenxa umoya kumina ongiholayo wathi cha cela abanikazi bomama bomzimba lokuthi bakukhulumisa umama uzothathela lenkinga esemlomeni wakhe ngabiza impela babakhona ngathi baba ngizokhuluma nanankosikazi wakho naphela umsebenzi wami ungasaqhubeki sesithi sikani ngimila emoshwari kuyabanda futhi la hayi sekusuka ubaba wasiyazama wase khihla isilili kwabuya ingane yakhe umama yamcenga umama uthi mama ngiyacela ngithi yathi wakhamisa kanye ngasha kwayikanye kade ngiqonqothi isikhathi eside kwayikanye laphuma izinto lento ekukhombisayo ukuthi imoya ngisho umuntu engasekho usuke kunjalo iqiniso lelo dokotela ukuthi noma umphefumulo usuhlukene nenyama kodwa umuntu kuyakhulunywa naye kufanele ukuthi abikelwe ukuze akwazi ukuvuma ukuthi kwenziwe lento esuke izokwenziwa kuyena dokotela asibonge kakhulu umne wethu ngokuthi mangikucela nje ngeyimpunga yesintu usondele eduze lenkulumo yethu ibalekile kakhulu ngoba kunabantu ngempela dokotela abahlushwa amazinyo omunye wazi wathola ngisho izinto azisebenzisa kodwa kuze kube manje akasizakala kuyenzeka ke embukelo wempunga yesintu akuhlupha amazinyo kanti umoya abantu abadala bengizokugqugquzela ke mina ukuthi udokotela umthembu ukwazi ukuthi umthinto uma ufuna usizo mayelana namazinyo ngoba umuntu obuya abone ngomoya uzokhumbula ukuthi ngangafika la ngakucacisa ukuthi udokotela ofundile nje kuphela akalutho kumuntu ofundile njenganawe dokotela kodwa futhi ophinda abone ngomoya lento iyiqiniso kodwa ayizwakali kahle nangoku umuntu udokotela usiyafisa ukuthi mhlawumbe usekeshowe ufuna mhlawumbe ukudlula esigodleni sakho ngoba phela isigodlo empeleni mhlawumbe ngabe zinamagama mhlawumbe amasejari akho yini amagama awo mhlawumbe kubhala ukuthini ukuze umuntu umekwazi ukuthi eyakhona engakutholi ocingweni mhlawumbe avela angene abuze lokho asuke efuna ukuzokubuza amasejari sewonke ngoba siwathutha izinkampani noma izigodlo lezi sezizonke zibizwa ngo-oral solutions dental care eshowe singasestiers nodiponiers eshowe edrobheni phakathi kwa-Dr. Khumalo shuthi medical center mase kuthi eFryhead singezansi kwe-TFS khona i-wholesaler enkulu ekhona lapha singezansi kwe-TFS iblock nje uqala ipassage ungene uyofika egcineni ila sithola khona eDumbe futhi ngokunjalo sinayo indawo ngase khona kuthiwa ise-Anya opposite Dumbe Feeds la kuthi khona izinto zezinkukhu masikuthi inamba yesesejari esinokuthola kuyona u-034 98 00 106 la ngwazi khona uthole imibuzo yonke ngizoyiphinda futhi ithi 034 98 00 106 cellphone u-066 218 528 lapho utholana nami straight sengikwazi ukuthi ngikuphendule noma yiphi imibuzo ofuna ukuyazi ephathene namazinyo mhlawumbe dokotela umuntu umefuna ukuza khona vele kusebenza ngama-appointment sinawo ama-walking umuntu uyayifikela mayithanda kuye kube kuhle ukubukha appointment ngoba kuyakusiza ukuthi kwazi ngalo suku uyafika uthole lo sizo olufunayo ngabe ukugcwalisa izinyo ngabe ukuvala ikhala kulabo sebewakhipha uyakhipha kungafanele ufuna ukwabuyisela abasahleki kahle siyabuyisela futhi asibonge kakhulu dokotela ngokuthi ufike la ku-channel ethu enkulu impunga yesintu TV uma mhlambe kwenzekile dokotela kwakhona okunye okuthinta amazinyo umbukeli azothi uma ephawula la kuma-comment ngabona ukuthi mhlawumbe kudinga incazelo yakho ngocela futhi ukuthi ungivumele ngeyimpunga yesintu unginike ithuba lokuthi usondele la ku-channel ethu enkulu cha uzosihlonipha sosicela impunga yesintu sibonge kakhulu dokotela ngiyacela-ke mbukelo wempunga yesintu ukuthi uthathe lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga
What's wrong?